Sesiphakathi nina besilo neindaba ze1KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Kuboshwe inqwabe ezaphula umthetho okweleka Mthaniya. IPop crew ikhala ngowejele lasePortshepstone. Kanti lekaMthaniya seliqalile ukwamukela ivakashi. Sanimukele nina bendlula mithi kwindaba ze1KZN TV eyifundo uphilano kaCebe Khulu siyakhuleka. Zibakhalele zakadalawana abashayeli bezimoto abangena emgwaqeni benamacala okanye izincwadi eziphelelwe isikhathi njengoba uNdunankulu wakulesi sifundazwe uThamsanqa Ntuli ebambeke isivimba mgwaqo eMkungundlovu maphakathi nesifundazwe. Umphemba uqale wagasela ngazelele ke emjondolo kaJika Joe lapha athi bafike babopha khona ke igilamkhuba ezitholwe nezinto ke ezingekho emthethweni kanti bese edlulisa sexwayiso njengoba kungama-holiday ephasika. uNdunankulu KwaZulu-Natali uThami Ntuli ngaphansi kwesigqoko sakhe sokuba ungqongqoshe omnyango wezokuphepha nokuxhumana komphakathi ugasele kungazelele umuntu emjondolo kaJika Joe waphinde wabamba isivimba mgwaqo ngasemasukwana. Umsebenzi wethu njengomnyango wa-Community Safety and Liaising ukumonitor i-visibility yamaphoyisa nanokusebenza kwawo. Ingakho ke sila esiqale eMkungundlovu kwaJika Joe kwakhona ababanjiwe ngoba ama-operations abemaningi la abantu abawu-23 abalapha ngongekho emthethweni abokufika sibheka ke ukubhekana nedakamizwa. uNtuli uthi ukulwa nobugebengu kudinga izinhlaka ezahlukene. Udaba lokuphepha nokungabikho ubugebengu kudinga umphakathi onoqobo ukuthi usukume ume ngenyawo uthi ubugebengu asifune endaweni yethu. Bamsane namaphoyisa bese kuba khona abavolontiyayo baba izinhlaka zokuphepha ama-community safety structures. Uma ngabe kwenzeka leyo nto lokubona ukuxhumana wonke umuntu esawenza ubugebengu obuyazi ukuthi uma yenza ubugebengu amaphoyisa azokwazi bese amaphoyisa sebhekana naye. Abantu bakithi uma bengasukuma ubugebengu bungaphela. Abantu bakithi siyafisa ukuba ngempela uma benama-anger issues ade bazobabulalane baye kuma-social workers bayofuna usizo bazobasa endaweni ekahle la bazolekeluleka khona kwengqondo nanokuthi nje imindeni mayibona phakathi kwamalungu omndeni kukhona abantu abaningi eyidakamizwa nama-anger issues kufanele bahambe bobika kuma-social workers akwazi ukulekelela ukuthi abasendaweni okuyona yona. Kanti besenxusa izakhamizi ukuba zijabule zizibheke ngalama-holiday ephasika. Abantu abaphephe njengoba kuyisikhathi sama-holiday futhi okubalulekile laba bebuye emadolobheni manginemicimbi bayolwa babulalana kuphele lokho. Akube mnandi ukuthi ufikile endaweni ufikile ekhaya uzuhamba ebuyele emsebenzini uphephile bangahambi ngekhathi awkward ebusuku imoto bashayile kahle bagcine yonke imithetho yomgwaqo. Ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayenda Dube kuseMkungundlovu. Izisebenzi zejele lasePortshepstone ezingaphansi kwenyunyana ezisebenzi iPop crew zikhala ngokuphatha ngesandla sensimbi ngezikubize ngokuthi ngumphathi waleli jele. Lezi izisebenzi beyiqhinqa ngaphandle kwaleli jele zisho iziqubulo zithi ayisamdingi kuleli jele lomphathi ngakho kumele kuba phuma phele. Uhlalo wenyunyana lezi izisebenzi kwisifundazwe KwaZulu-Natal uThokozani Mlambo uthi izisebenza leli jele zibhekene nengcindezi athe ivela kulomphathi. Izisebenzi ezingaphansi kwenyunyana yesisebenzi iPop crew zikhala ngokuphathwa ngesandla sensimbi umphathi wejele lasePortshepstone. Lezi izisebenzi ziqhinqe ngaphandle kwaleli jele zisho ngazwilinye ukuthi akakhishwe esikhundleni umphathi waleli jele. Usihlalo walenyunyana kwisifundazwe KwaZulu-Natal uthi kade zabekezela lezi izisebenzi kumphathi wazo ongubhongoza futhi owenzelelayo. Umphathi wejele ePortshepstone akabaphethe abasebenzi ngendlela. Ubaphethe ngokukhetha yabona mekhethi iphele emasini and mongekho esigungwini sakhe kusho ukuthi wena you are subjected ekuthaneni uzoboshwa uvulelwa amacala ususwe labo sebenza khona izimo ezifana nalezo. Ezinye zezinto ke ezisiphatha kabi kakhulu ukuthi lento seyenzeke isikhathi eside. Isikhathi esingaphezulu kweminyaka emithathu siyiphakamisile lento siloko sikhalile ukuthi sicela ukushintshelwa mhlawumbe kekulethwa omunye umuntu mhlawumbe omunye umuntu ozofike enze kangcono aphinde futhi abaphathe kangcono abasebenzi. Ihambile ke lo daba laze lawufika ku-regional commissioner mase kuma-regional commissioner ke sikhuluma ngo-provincial commissioner noma sikhuluma ngomphathi wamajele wonke akhona la kwisizinda saKwaZulu-Natal.
noma kwisifundazwe saKwaZulu-Natal. Naye sahlala phansi futhi naye sakhuluma naye uthi cha siyacela mphathi ukuthi akositshintshele lo muntu ngoba indlela aphethe ngayo akaphethe kahle. Kubonakalile ukuthi kwayinto engathi izokwenzeka saloko sithenjiswa ke hayi sizomsusa sisalungisa ama processes uzosuswa kwangenzeka. Uthi abavelanga bazoqhinqa ngaphandle kanje kodwa baqale bahlala phansi nokhomishana wamajele kwisifundazwe bacelwa ukususelwa lo mphathi. Ihambile ke lo daba laze lawufika ku regional commissioner mase kuma regional commissioner ke sikhuluma ngo provincial commissioner noma sikhuluma ngomphathi wamajele wonke akhona la kwisizinda saKwaZulu-Natal noma kwisifundazwe saKwaZulu-Natal. Naye sahlala phansi futhi naye sakhuluma naye uthi cha siyacela mphathi ukuthi akositshintshele lo muntu ngoba indlela aphethe ngayo akaphethe kahle. Kubonakalile ukuthi kwayinto engathi izokwenzeka saloko sithenjiswa ke hayi sizomsusa sisalungisa ama processes uzosuswa kwangenzeka. Eqhuba uthi umsebenzi wojele awulula neze. Kodwa mhlawumbe kufanele siliveze ulaka lwethu simela abasebenzi nabasebenzi babe khona bazoveza ulaka labo ukuthi sebanele ukuphathwa ngesandla sensimbi bephethwe umuntu ebebethemba ukuthi uzobavikela abanakekele ngoba umsebenzi wokugada iziboshwa akona umsebenzi olula ngoba ikakhulukazi ugada abantu abenzile okuba emphakathini ekusuke kulindeleke ukuthi asizohlumelelisa izimilo zabo kabusha ukuze bakwazi ukubuya futhi beze emphakathini. Sizokwenza kanjani ke lokho mengaphana umphathi wejele kuyena ohlukumezayo ahlukumeze abasebenzi. Uthi uma bengakuthola bakufisayo bazonyusa izinga lokuzwakalisa ilaka labo. Uma kungaqhubekeki ukuthi sikuthole sikufisayo vele seso apply ngawo umthetho South Africa osivumelayo ukuthi ke manje bese mhlambe senze ukukhulela ngoqo wemashi. Lo mbiko benuwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisejele ePotchefstroom. Isifundazwe KwaZulu-Natal sesiqalile ukwamukela ivakashi ezochitha amaholiday ephasika kulempela sonto kanti uqinisekisa ukuphepha emgwaqeni ungqongqoshe omnyango wezokuthutha kulesifundazwe usiboniso Duma wethuleke uhlelo lokuchwepheshe besimanje manje uzosetshenziswa ukuhlonza yonke imininingwane ngezithutho ezisemgwaqeni. Ekhuluma ngesikhathi kunesivimba emgwaqo eMenam Hill Toll Gate ungqongqoshe kuDuma uxwayisa abazohamba ngezimoto ezinamacala nokunye ukuba bahambelele kude nasemgwaqeni yakulesifundazwe. Bazokhomba notshwala bazokwephula umthetho emgwaqeni yaKwaZulu-Natal njengoba kwethulwe ithuluzi lezobuchwepheshe besimanje manje elizolekelela amaphoyisa ukuqapha isimo emgwaqeni. Sine technology gadget esiyibiza ngomemezi wezimoto okwazi ukukutshela ukuthi imoto le ayikho emthethweni, le moto yantshintshwa isikhathi esithile, le moto noma kabi nayo iDC kodwa icorrespond neVIN number mase siyakubopha ngalo hlelo iyasilekela futhi isikhathi esincane kakhulu ke ngokujwayelekile ungabhala manual bekuthatha up to 15 minutes kodwa le gadget iyakusheshisa emva ka4 minutes yonke into iphumile iretrieve futhi uyokwazi ukuthi even 2 years ngisho ukuthi imoto angazange uzuyithathe kahle isakhumbula ngoba istori ishiwe basikhiphela so sicabanga ukuthi umhlelo wethu namhlanje kunjalo njengoba isifundazwe KwaZulu-Natal siheha izivakashi ikakhulukazi ngalesikhathi samaholiday nokwenza ke umthamo wezimoto ezingenayo ukhuphuke kakhulu. Cabanga ukuthi abavakashi abazofika lapha eThekwini bazoba ngaphezulu kwesibalo esinkulungwane million sibahleleleke into esishoyo ke ukuthi ma behamba ngepublic transport baqikelele ukuthi udriver bamnikeza indawo la ezolala khona naye ukuze avuke ekseni fresh uthi noma sebehamba sebebuyele emuva and bamnikeze izikhawu zokuthi akwazi ukuthi gozololo athathe ibreak ukuze babuyeke emakhaya bephephile njengoba belapha eThekwini thina inhlelo zethu zokuphepha siqiniseke kakhulu abazokwephula umthetho bazothathela izinyathelo ezinqala. 36 bachajiwe ngezinto eziningi, abanye failure to display number plate, abanye uthola ukuthi banama fines, abanye uthola ukuthi cha kunama charges angempela sigcine sesibabophile ke. So uhlelo lwethu luhamba kanjalo kodwa abaphephile abantu baKwaZulu-Natal. Siyambonga ke nomdali njengoba siyephasikeni ukuthi awukho umphefumulo osadlulile esifundazweni sethu okukutshela ukuthi at least sebeyathembisana abantu bayakwazi ukusebenzisana, bayakwazi ukucabangelana ukuthi bayesikhathini sokuyophumula. Abashayeli ikakhulukazi bamatekisi
bazokulese ukuzithakasela izivimba mgwaqo bethi ke iningi labagibeli ligibeleke kulezi ithuthi liphethe izinto ezingavumelekile. Asiphatheki kabe ngama road blocks because kufanele kwesinye isikhathi siyasilayisha nathi izinto esingazazi la. So if ube sesha siya feel comfortable because kuyenzeka abanye bantshontshile or phaphethe ikhali or izinto ezirong. So asinayo inkinga ama road blocks. Phuze kakhulu amanzi sidle. Masithola isikhathi sokurest asiphumule. And then sizehlise ngaso sonke isikhathi ngoba sihlangabezana nabantu abahlukahlukene. Eindabeni ze1 KZN TV kubi kuntombi khona Mvubu eThekwini. Ake sithi shelele etolo nene besilo siyabuya nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo izona ehamba phambili namuhla. Kuboshwe inqwabe ezaphula umthetho okweleka Mthaniya. iPop crew ekhala ngowejele lasePort Shepstone. Kanti lekaMthaniya seliqalile ukwamukela ivakashi. Inyunyana yezisebenzi Public Servants Association of South Africa PSA ngamafuphi ithi izobambelela kwezethembiso zokuthi izobandakanywa uma ngabe kuhlelwe isabelo mali semnyango kahulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal. Isho kanjena ngesikhathi bahambe ke-mashini okuthula emahhovisi omnyango wezezimali eMgungundlovu lapho ibihambise khona uhlu lwezikhalazo zayo okubala ukungaqashwa, ukusebenza ngaphansi kwezimo ezingagculisi nokunye ukuthinta ukusetshenziswa kwezimali. Ungqongqoshe wezezimali esifundazweni uFrancois Rogers uthi uzoyibiza le nyunyana ahlale nayo phansi. Inyunyana yezisebenzi iPublic Servants Association of South Africa kafushane PSA ithi le mashi bihlose ukuhambisa uhlu lezikhalazo zezisebenzi kanye nalabo abaneziqu kepha abahlezi emakhaya abangasebenzi. KwaZulu-Natal yona province ikakhulukazi engaqashi noma ngabe kuthiwa kunabantu abaphumile kulawo ma position. Mawuthi yabuza ukuthi kungani angagcwaliswa lawo lezo ikhala ezisuke ezivulekile bese utshelwa ukuthi izimali azikho kodwa uxakeke ukuthi leso sikhala ezivulekile bekunomuntu obekade ekhona esebenza kusona ehola. Manje uxakeke ukuthi leyo mali besishonaphi. Isikhathi esiningi ke kuthiwa abasebenzi bahulumeni ibona abahola kakhulu kodwa uxakeke ukuthi ezikhungweni ila uthola khona ukuthi abasebenzi bayashoda ingakho ngisho nomphakathi ngaphandle ungakwazi ukusizakala nokuthola izidingo ezifanele ngenxa ukuthi abasuke bekhona besebenza basuke bevele beshoda ngokwabo. Wamukele uhlu lezikhalazo ungqongqoshe wezezimali KwaZulu-Natal uthi izikhalazo zalaba into ayisebenzayo naye. A lot of what they've raised today in this memorandum when it comes to fiscal controls, when it comes to expenditure, when it comes to cash flow shortages supplying or paying service providers, a lot of this I have exposed over the last 10 months. So we're talking the same language. We have challenges and I accept some of the challenges. We're going to be able to address some of those challenges, but we can't address all of them. But I think the most important decision I've made is that unions should not be excluded out of the budget process. So I have already engaged unions and leadership will be part of what I'd like to now call collective budgeting. Le nyunyana ithi yona yazi kangcono okwenzeka ezikhungweni. Thina njengabakhulumeli babasebenzi sisuke sikhuluma izinto esizaziyo ezenzakalayo ezikhungweni ukuthi iziphi izinto eziyisidingo. So uma ngabe kuzokwenziwa ibudget isikhona kuzokwenza ukube lula ukuthi nathi sibe novo ukuthi nazi indawo ekudinga ukuthi zifakelwe imali eningi nezokwazi ukuthi lekelele umphakathi kakhulukazi hayi abasebenzi percent. uRogers uthi sekuphasile ukushintsha kwendlela okukhishwa kwamathenda. Just yesterday I got very good news that National Treasury has approved our application to develop a procurement system, an electronic procurement system for supply chain. We're now going to roll that out and it's going to stop all corruption when it comes to procurement and supply chain. That's going to save our province millions. And we can then take that money, we can redirect it, refocus it into frontline departments like education, like health, like social development. Izindabeni zo1 KZN TV ku Ayanda Dube ngisemgungundlovu.
Umphathi wekhaya labadala iVulamehlo Hospice kwaDukuza enyakatho KwaZulu-Natal Aurelia Ngobese uthi sikhona inhlansi yethemba ngodaba lwenkinga okungabi nawo amanzi ngenxa yesikweletu abanaso okwaphoqa ukuthi umasipala wendawo wavala amanzi. Umqungebe usho lokhu ngesikhathi benomcimbi wokubungaza impelasonto yePhasika ulandela ukuthi ngeviki eledlule bebevakashele ngamalungu eshamthetho sesifundazwe. iVulamehlo Hospice sendawo ke esiza umphakathi kakhulukazi ke abantu abadala. Lesi sikhungo sike sabhekana nezinkinga lapho ke sikweleta khona umasipala ugesi kanye namanzi, kanti lesi sikhungo sivele ke sibhekene nenselelo ongabi nayo imali njengoba ke singalitholi uxhaso lukahulumeni nobe kwenza ke kube nzima kubo ukuthi ke babe nokudla okwanele nokubhekana ke nezinye izidingo zempilo. Ukufika kasomabhizinisi osemusha kubonakala ke kuthele izithelo ezinhle njengoba ke esinakekela lesi sikhungo efaka isandla lapho akwazi ke ukuthi akwazi ukufaka khona. Namhlanje sila eHospice eVulamehlo Hospice eMelville under umasipala kwaDukuza. Sizobavakashela futhi besike safika la kulonyaka uphelile siletha ama donations across nezinye izinto kade beyidinga bayilista sakwazi ukuthi sibaxhase kulezo zinto. So namhlanje it's another revisit ukuthi asizobheka ukuthi emva kokuthi sifikile kuhamba kanjani izinto ku right in yonke into. Sithe nje sizothi happy Easter kubona behlale bephephe bazi ukuthi bayathandwa. Sabalethela nazi ingubo kanye namasokisi nokunye nje ngoba senze silokhu sihlale sivela siba check ukuthi ngabe yikuphi okunye abakufisa abashoda ngakho lapha nalapha. Kodwa ungijabulisa kakhulu ke ukuthi izicelo ezinye ababekhale ngazo njengamanzi babengenawo okuyinto enzima kakhulu for abantu abagulayo. Kodwa sathi mase sifikile no DSD ngcanthi nawo akwazi ukusukuma wabalekelela kulezo zinto. Umthethwa uthi ke kubalekile ukuthi laba abanamandla ukusiza laba abanganawo babuyisele ke emphakathini ukushintsha izimpilo zabantu. Ungijabulise kakhulu ukuthi ukufika kwami la eHospice ekhaya labadala eStenga kwaDukuza kukwazile ukuthi kusukumise nomasipala, kukwazile ukuthi kusukumise no DSD ukuthi cha mabazobheka. So I highly encourage ukuthi bangabukeli phansi. I know ukuthi i-demotivation yomasipala noma uhulumeni isuka la ekuthenini bayebezama ukulekelela kodwa uthola ukuthi mhlambe abantu abakulowo mgungu noma abakwi-structure begcine bengasenzi ngendlela okuyikona wenza ukuthi umasipala egcine sehoxa. Sithi mabangabuki lokho ukuthi khona umuntu osonile bese bayagive up, abaqhubeke besize mawukuthi kumele bekhona ushintsho phakathi kwi-structure kwenziwe kanjalo. Ziningi ke izingqinamba ezibhekene nalesi sikhungo kuhlanganisa amanzi, ugesi, amaholo, ukudla nokunye obekwenza kube nzima ukuthi lesi sikhungo sihlinzeke ngosizo olufanele. Babonge ungenelelo komthetho ofake isandla nokwenzeke kwasikwadonsa iziphathimandla. Ingqinamba beziningi kakhulu ngane yami. Njengoba kuyihospice nje nabantu abagulayo bayazenzela noma ikanjani. Ingqinamba oqala nje bekuye kuba ukudla ukuthi sibanikane ngoba nemali asinayo, ibudget yokudla nje ayikho, kwamali yokuholela istaff ayikho. Siphila ngokucela nje silapha nalapha nasiphathanise ukudla sithatha nasemakhaya emakhabetheni ethu size sizobhekela la. And eyesibili ingqinamba bese kuba ikweletu esinazo ukukhokha amanzi. Masipala uyakhokhelwa amanzi, ugesi uyathengwa, yonke lento kuyingqinamba enkulu kithina. Nakuba ke sikhulumisa ukuthi nje sibonga ukufika kwaHulumeni la eduze kwethu nosomabhizinisi ke abakhona la kwaDukuza basilekelelayo ukuthi uma siyokhala kubona bafike bazobona nabo ukuthi bangasiza kanjani. Bayasithengela ukudla. Ngisho uHulumeni usake wafika la, ngiyacabanga ukuthi ukumemeza kwakhe ememeza ebona abantu bebona ukuthi kwenzakalani. Wafika ngisho uHulumeni ephuma le province wazosinikeza konke ekunye esikudingayo, babethi sidinga ini sabayitshela. Ngiyasabonga kakhulu kulosomabhizinisi wethu. Ngokufika kwabafana ke laba osomabhizinisi babehamba noDlaba ukuthiwa uphatha bakhe Shezi ehamba noMashaya Mthetho. Bafika abafana bathi singanisiza ngani. Sasho sithi awu sidinga ukudla abafana bami nanoma yini enye futhi engasiza ngayo. Kusukela lapho kufika labo abafana basibeke emephini, basifake indabeni
suke lapho-ke kwafika kugeleza abantu bezocela usizo kwaze kwanyakaza ngisho impela ishamthetho i-legislation. Lesigezi indaba ze-1 KZN TV ngingusamukeliso Ngqulunga ngikwaDukuza. Umsunguli wenkampani eqopheza amafilimu Black Shadows Pictures uZamani Mhlongo senxusa umnyango wezemfundo ukubungenelela ekutheni kufundiswe izingane ezisencane umkhakha wezamafilimu ukuze kube lula kuzona ukukhetha imikhakha efanele uma ngabe sebephothula ibanga likamatikuletsheni. UNjomane kaMkapu bekhuluma kanjena kuqhubeka umcimbi wokuhlomisa ngolwazi kwentsha eyakhele kusokhuluna amaphethelo olubanjelwe kwesikhungweni eThusong kumasipala eMfolozi enyakatho nesifundazwe. Intsha yakwaSokhulu kanye nentsha ephuma ezindaweni ezisondelene nawo bebehlangene nabafundi besikole iLanga Libovu High School abenza ibanga lika grade 11. Laba bebehlangene esikhungweni iThusong kumasipala waseMfolozi ukuzocotshelelwa ngolwazi emkhakheni wezamafilimu. Phakathi ke kwezinto abafundiswe zona ukulingisa, ukuqondisa kanjalo nokubhala amafilimu. Ongumsunguli wenkampani eqopha amafilimu iBlack Shadow Pictures uZamani Mhlongo uthi umkhakha wezamafilimu usele kakhulu ezindaweni ezisemakhaya. Namhlanje iBSP okuyiBlack Shadow Pictures iseMfolozi Local Municipality la esihoste khona i-filming masterclass la esidila khona ne-acting for camera, script writing and also directing. So sithe as iBSP asihambe sesikoleni esibizwa ngokuthi iLanga Libovu High School esisemakhaya because sinayo le belief leyo ukuthi we need to develop from high school because that is where lapho umuntu ese-ready ukuthi usezophuma manje bese efesa i-career yakhe noma bese ebhekana ne-career noma into akafuna ukuba yiyona when it comes to ama-careers akhona emhlabeni. So sikubuke kune-gap enkulu as i-BSP when it comes to high school, especially la semakhaya because i-filming industry isele kakhulu ey'koleni zasemakhaya. Umhlongo uthi uyafisa ukuthi umnyango wezemfundo nohulumeni ukuthi bangenelele ukuze kuthuthukiswe-ke umkhakha wezamafilimu ezikoleni ezisemakhaya. Sibona ukuthi ngcono si-invite iy'ngane zaseLanga Libovu High School ngoba senzele ukuthi lento lena beyiqale from at the high school level when we're talking about i-filming industry because we have noticed ukuthi even sikwi-disadvantage rural areas okusokhulu there is no filming industry in our school. So siyafisa si-BSP ukuthi even no Department of Education, even no government uqobo ukuthi engenelele kulento yezikole zasemakhaya ngoba umkhakha wakafilimu awukho. But if sesikhuluma iqiniso lelo lokuthi njengoba umkhakha ungekho wakafilimu ezikoleni zasemakhaya so unokuphazamisa kakhulu when it comes to abantu abasuke befuna ithuba for filming industry. So inhloso enkulu eyenza ukuthi sihlangane la eMfolozi Local Municipality namhlanje as iBlack Shadow Pictures si-invite iy'ngane zesikole and also i-cast ne-crew ye-Black Shadow Pictures ingoba sifuna ukudevelopa the young talent from high school levels njengoba sike sa-invite iLanga Libovu High School. ULangeni uthi lo mcimbi uzolekelela kakhulu abafundi ukuthi bekwazi ukukhetha imikhakha ebafanele uma sebeya ezikongweni zemfundo ephakeme. Umuntu mayisuka e-high school usuke se-ready to go at a tertiary level noma adlulele e-university. So sike sakubuka ke as iBSP ukuthi kuyashoda kakhulu when it comes to i-filming industry nezikole zasemakhaya. So sase sibuka ukuthi no, we need to develop from high schools then bese kuba ukuthi umuntu mayise efika e-university because the fact is that ikhona i-filming industry when we talking about university ama-university akhona la e-KZN. So but then bese kulekha at a high school level. So that is why ke as iBlack Shadow Pictures sithi ahlanganisa ingane for ukuthi umuntu even ngisho ngakuthiwa useyafika at a university level akwazi ukuthi echoose umkhakha kuyiwona wona uhambisana naye ngoba the fact is that i-filming industry yakwazi ukuthi kwenze ukuthi uphile impilo oyifunayo ukwazi ukuthi uphile futhi impilo ekujabulisayo. UZamani uthi njengamanje baphezulu komsebenzi wokuqopha ifilimu esihloko sithi My Dream ekuzobe kukhona kuyo nezingane ezisafunda isikole. Ezindabeni ze-1 KZN TV ngingusiyabongwa kaDuma eMfolozi. Asiphinde sithi ishelele etolweni nebesulo siyabuya nezinye izindaba.
Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona ezihamba phambili namuhla. Kuboshwe inqwabe ezaphula umthetho okweleka Mthaniya. IPop crew ikhala ngowejele lasePortshepstone. Kanti lekaMthaniya seliqalile ukwamukela ivakashi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-89.88 cents kwidola laseMelika libe ngu-24.99 cents kupondo waseBrithani libe ngu-21.48 cents maliqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ngu-$3,321.40 cents ounce, uthi intengo yalo ngahluziwe yona ube ngu-$65.85 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Wonke amehlo azokubethe nje kumdlalo weCAF Champions League ozokuba phakathi kweqembu lamaMamelodi Sundowns kanye nelaseGibhithe e-Al Ahly ngomgqibelo enkundleni Loftus Versfeld eGoli. Kulindele ukuba ke kusiphuke kuyidinde kulomdlalo kwaziswa omabili amaqembu kuyaziwa ukuthi uma ngabe ehlangena kuyilutho olubuyayo. Lo mdlalo ongowandulelo wamanqamu alomqhudelwano uzoqala ke ngokubumbana kwehora lesithathu ntambama. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto ophezulu komzimvubu amamponda isambu kehlelo kwamzimba umntwana nethemba lonke le indaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.